Ntathu imzuzu laphana ke yasho yayishumi nanhlanu imzuzu asele ngaphambi kokuba ke ihora le12 12 minutes to 12 o'clock sawubona sikubingelela sikwamkele ngalo sikhathi manje ngala kwethika mangosiphinga usiphinga Mr Mshosho gijima sonke nje koza kubumbana ke ihora lokuqala sisho kamnantsini ke ezivusa usinga bengeke ngasho ngathi noma kanjani sokhuluma laphana ke nophakela umthakathi umfoka ndabandaba lapha kwaNongoma amadoda awusuka entabeni yeZulu inkomo izo njengamanje umfazi umnyama nezingane zakho manje igomani bayifanhlamba kanyoko phezulu kwaNongoma khona kubuthe buduze nalapho uphuma khona uphakela umthakathi umfoka ndabandaba madoda ushaka mnandi laphana uthi ke umfazi uyadula umfazi akuwona amabhiyala wesiwaphuzayo yekeni wabantu kwaze kwamnandi ngoba zikhona nezimfundiso asuke siyithole ezisuke ezithinta amadoda ukhona ke laphana ke nje uphakela umthakathi umfoka ndabandaba laphana ke ongumsunguli wenkampani laphana ke insizwa nobunsizwa Development Foundation njengoba ke sixoxa naye bengeke ngasho ngathi sobizikhuluma le ndaba sibheka ikakhulukazi izinto ethinta thina uqobo thini uqobo hayi ukuthi sikhuluma ngento ethinta abanye abantu bakini sikhuluma ngento ethinta thina uqobo mfoka ndabandaba Nali kuthi baphumthalo hamba khathide kude kwaNongoma ikindaba okhonza imbuko eThekwini muhle wena khathide ngoba uyancwadi imbuko incwadi la tshaka uzisuba le mahlaba ihlangana lo njengenkolo kumama kasangithandi sethanda amantombazana ngoba ngibona mina ngafelwa ngibaba nanku umkhazi okona ngiyabingelela lapho uNanda FM ngiyabingelela Sotobe ngibingelela nabalaleli bakho ngibingelela induna zonke ngiyakhuleka emakhosini ngiyakhuleka koNdunankulu ngiyakhuleka kuNdunankulu wesizwe samaZulu ngiyakhuleka kongaka imithi yonke ongaka ukujula kolwandle ongaka izintaba zonke indlula mithi yamakhosi ngithi nje sanibonani nabalaleli bakho mfowethu awu ngiyathokoza kakhulu ngiyathokoza kwavuka usika ngakhumbula emuva madoda mangizwa ngempela usuyibiza kanje cha ngaphandle nje kokupholisa laphona ke ngaphandle kokupholisa amaseko ake sivele sibheke la ekuthenini ngifisa siqale sibheke la insizwa nobunsizwa Development Foundation isuka kanjani yini futhi inhloso yayo ngicela nje uqale ngixolise kubalaleli mhlambe kuzoba khona umsinjwana womoya abazowuzwa ngisemotweni lapha angikho endaweni ekhululekile kodwa insizwa nomsizwa mfowethu sikhulele lapha emakhaya njengoba usibona sinjena thina sikhuliswe ngabantu bebengasizali sikhuliswe insizwa zendawo obaba bendawo ngomama bendawo amaqhikiza nentombi no anti bendawo ngakho ke ngibona ukuthi ke nami njengoba ngikhule ngiyumnikelo ngikhule ngeminikelo yabantu nami ke ngenze lo mnikelo ukubuyisela esizweni ukuthi lokho engikufundile ake ngikuhlephelele izingane ngoba siyazi ukuthi izingane izikhulu baba zinabo izikhulu mama zinabo ezinye izikhuliswa ngomama ngabodwa ezinye izikhuliswa ngobaba ngabodwa ngakho ke ingane yakho Sotobe ingane yami ingane yase South Africa ingane yami University of Ubunsizwa awu ngiyawathanda wonke lamagama madoda kukhulu okwenzeka lapha yana ngaphakathi kulo mnyango lo waya mhlambe mongathi kusidwebela nje isithombe ukuthi laphana hlobo luni lomphako ophethwe lapha ya mfowethu ngenxa yokufunda sifundela imisebenzi siye sayikhohlwa thina njengamaZulu sigcine thina sesibona ngathi izinto zesilungu izona ezinhle kakhulu kunathi kanti iqiniso lithi abelungu basiga thina la uma ngabe bakwazi ukuza lapha bashizwe labo bashiya indawo zabo beza kwaZulu beza phakathi kwabantu abansundu okusho ukuthi kukhona okuhle ngathi kakhulu okuphoqa zonke lezi zizwe ukuthi ishiya amazwi azo zize kithi ngakho ke thina sidinga ukuyikhumbula siqale phansi sikhumbule ukuthi konje ingane ibikhula kanjani umfana kubaluleke ngani Sotobe uthola ukuthi emakhaya lapha makunemisebenzi ulahleka izinyongo imindeni salicabene into ongakazi uyibone kanti inyongo nje ithathwe yinja noma ithathwe yikati noma ithathwe inkukhu ngenxa yokuthi kuhlinzwa abantu abangabona bala ekhaya abangazi ukuthi kubaluleke ngani ukuthi makuhlinzwa kunakekelwe inyongo ngakho ke sibuyisa lokho mfethu sofundisa izingane ukuhlinza sizofundisa izingane zabafana ukuthi kungani kubaluleke ngani ukuthi uma umfana uhlala ugeze emfuleni nawe nje Sotobe sowake waya kumthandazo yini afika yenza umthandazo ufika kunika amanzi angithi lawa lapha emfuleni angcwele uNkulunkulu wayidala ngamabomu lemfula iyakwazi ukusihlambulula kubalulekile ukuthi kancane umfana ahambe yogeza emfuleni kuningi kakhulu ke ngeke siqede lapha emoyeni abantu okunye bayokuthola mase besondeza izingane zabo okusho ukuthi kunobuthaka othe wabona entsheni yakithi uma ikhula kwakunikinisa ngekhanda lokuthi no ayikwazi ukuduma kanje
Kukhona insizwa Sotobo ezizoze ihambe emhlabeni zingakaze zibuze ubumnandi bokuthandwa intombi ngoba uze waqala ukuqonywa ngoba esesebenza akuqonywanga yena wafika wachaza ukuthi usebenzaphi unani uhamba ngahloboloni lwemoto intombi yasemqoma ayikomanga yena ayuzwanga umoya wakhe ngekhaya lakuba akazakhulume ngekhaya lakuba entombini akazakhulume ngokuhlupheka kukamama wakhe nobaba wakhe akazakhulume ngokuhlupheka kwakubo ukuthi yena ukhule kanjani ufuna ukushintshana ekhaya so ke uthandana nomuntu ozashade nomuntu ayengazi ukuthi lo muntu ufunani yena yingakho kuthola othandweni abantu bexabana kalula behlukana kalula sebeshadile abakaze betshale lo moya wokuyokwakha amakhaya isimingaki manje iminyaka sikuyo le foundation futhi ke mhlambe khona abantu mhlambe abathize asebethe bona baphumelela ngoba phela wonke umuntu kumele aphuma adlule kusemingaki iminyaka isikhathi ke i-foundation ngisho nje ngithi iseyintsha isencane kodwa umsebenzi lona engiwenzayo awusunesikhathi eside sesikhiqize inqwaba yezinsizwa futhi nalapha emfundweni sikhona siyalekelela silekelela insizwa lezi ezisuke mhlambe ziphase kahle uthola ukuthi aziwe ema university ngenxa yokuthi azinalo usizo ezingaluthola kubantu abayizihlobo noma kuhulumeni noma kubani so ke sathatha isinqumo ke sokuthi sizoba thina nento ezolekelela umuntu omusha mangabe eqeda isikole kube khona usizo simnika lona lokuthi nje akwazi ukufika e-university ebesethi mayisengaphakathi ke bese thola odadewabo nabafowabo abazomelekelela ukuthi ezinye izinto zenzeka kanjani siphinde sibalandelelele njengamanje ngoba ngikhuluma nawe Sotobe sinabantu thina abaphethe iziqu abazali babo bangakaze bekhiphe ngisho i-cent abaphethe iziqu abawu68 siyaqhubeka futhi sinenqwaba enye ema university nakulonyaka sizoba nenqwaba miningi imkhakha esiyenzayo sizolungisa ne-website la khona abantu abazokwazi ukuzobona khona imisebenzi esesiyenzile kule minyaka eyishumi edlule lokhu siqale ngo2014 le ndaba uyazi ngifisa nje ukubuyisela kancane emuva kukhona okuncane la engifisa ukuthi ngempela kungene kujule emakhanda kwabanye abantu ukuthi uma ngibona insizwa ngibonani uma ngibona nje insizwa yini esuke ilindeleke insizweni ngibonani uma ngibona insizwa uma ubona umuntu wesilisa Sotobo ubona ikhala kubo ubona abazali bakhe ubona indawo yakubo ubona abafana bakhule naye ontanga yakhe ubona abantu abelamayo ubona abantu abamzalayo ngokwezinga lakhe leminyaka yingakho kufanele insizwa noma kuthiwa izimo zinjani kodwa insizwa kufanele ihlale iwumuntu othobekile phambi kwabantu